Sebededeliwe ukuthi bangogoduka abantu abangaphezu kwezinkulungwane ezimbili namakhulu amane abebesemkhumbini wokungcebeleka eMSC eThekwini. Lomkhumbi ufike echwebeni laseThekwini namhlanje ekuseni. Wasuka kuleli ngoMsombuluko, ubheke eMozambique, nakuba uMengameli uCyril Ramaphosa iMSC ukuvalwa ukuhambela kwamanye amazwe okungabalulekile. Abe-South African Maritime Safety Authority bathi bonke abagibeli abebe kulomkhumbi baxolongiwe kanye nezisebenzi. Baqhube ngokuthi akekho noyedwa umgibeli oke wehla kulomkhumbi kusukela uhambile ngoMsombuluko. Bonke abantu about 2408 sebephumile emkhunjini. Sesawuqalisa ukukhipha icrew le ewu900. Iziphathimandla zechweba zithi abaphathi balenkampani yalomkhumbi iMSC Cruise kusafanele baphendule ukuthi kungani lomkhumbi uhambe ngoMsombuluko yize uMengameli iMSC ukuthi kumiswe konke ukuhamba okungabalekile ngesonto. Kona iyasikhalisa ngempela ukuthi sibe kanti sifike kule ndawo, bekungamelanga ukuthi sifike kule ndawo. Kuzoyishiya khona lapho, safe to say that sizokhulumisana. Kuthiwa bonke abagibeli baphila saka futhi akekho osatshengise izimpawu zomkhuhlane. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseThekwini.